Una suavile. Sì, che vedi Camela. Una buena. Angibingelele ke babukeli njengoba ke nibona la ngemuva abantwana laba sila esikoleni abathi ibambeleni isikole ke siphethwe uprincipal uSipho wakanyandini uprincipal uMr Nyandini ngibukeke ukuthi ke njengoba kuyiMandela month njengoba izolo nje kade sibhizi kakhulu la kade sibhizi khona namhlanje sasithi no ngoba izikole ziyavula no asize sizolekelela siphinde sifake isandla ezinazi phela ukuthi ke uMngcwabo Foundation uyafuna ukusondelana nalo lonke uhlobo lomuntu uyafisa futhi ukusondelana nazo yonke imicha yabantu ephile emphakathini ngithi sayideke ukuthi ke nemvula FM namhlanje nakwimvula FM nkosiyama presenters ngiyabonga kakhulu ma presenters ngiyabonga nje kini nonke kakhulu ekutheni kusuka izolo ni dedicate ukuthi ngesikhathi seni ku 67 minutes kaMandela ningathi ngoba strictly kade uphela izolo niphinde nithi no namhlanje futhi nizophinde nenze okufanayo nokade nikwenza izolo ngenikwenze nje namhlanje la esikoleni ezibambeleni esisosizweni niyabuka nje nani nezingane ejabule kakhulu la ngaphandle zijabulile kakhulu ngiyafisa ke ukubonga kakhulu la kwi-team yemvula FM ethena namhlanje ayiphinde futhi ngiphelezele yaphinde yazonikela yaphinde ngoba khona izinto zabantwana laba besifazane ngokuhlonipha ke phela ngeke ngikwazi phela ukuyibamba mina hawu sunny towels hawu bakithi ngiyabonga nje kakhulu kusisi la Shiro nabokhwezi abathumekile ekutheni nje into lezi zabantwana besifazane zifike ziphatheke kahle niyababona nje nani naba bathokozile bajabulile inkosi yami hayi ukuthi ngoba kunjani ukwazi nokuhlonipha nokwazisa omunye umuntu ngoba ngikwengathi izolo mangilalele lapha na kuimvula FM ngezwe esinye istatement angikhumbula ukuthi imuphi lo minister kade esisho ethi uyafisa ukuthi engathi iMandela le 67 minutes sengathi ingahlala nje iphila ekutheni uMandela yini ayifisa noma yini eyenzeka ngalo 60 minutes ekutheni athi unikelwa emphakathini so leyo ngiyafisa ukuthi ayikiphile nje ayikiphile ungathi futhi uzoyenza only ngoJuly January until December kuhlale nje mangabe kwenzeka mangabe unokuthile onakho endeke ngibone isimanga mangabe senza ekuyibill ekade siyenza la kuma sunny towels ngithola ukuthi hayi bakithi inkosi yami ayathengeka uyazi athengeka so nje mangaba nje nokuthi mangabe uma uyokwenza igrosa uphinde nawe mhlawumbe uyibambele iphakethe elilodwa unikele nje mhlawumbe esikoleni esiseduzane ungawenza omkhulu umehluko uNkulunkulu anibusiza sengivala njengoba ke nibona la eceleni lana nangiyana usibari ke lo okhona usibari owakhona la eNewcastle uye lo washaya uThabo ngamankomane akusukuye phela lo wami hayi ukuthi laba bamayi akusiuye lo
lo uSibari wala eNewcastle uyatrenda nako Facebook yilona oshaya amankomane owashaya uThabo egoli uyeke lo ukhona ula eNewcastle umakhelwane wami ngizama ukuthi ke kuzozama bekamini kuzobukeka phela kahle noma kuzozwala kahle sebengabe sebethi phela labo ndabawo ubaba uMncwabi udokotela wethu bakithi simbonile behamba nalaba kanti cha akusiyibo laba uSibari lo uyaphila Sibari? Awu phila kahle kakhulu baba nkosami hayi. Uyaphila Sibari? Ngibingelele nkosami ngiyaphila nkosami hayi 100%. Awujabula ukubona izingane ezilingana nawe la esikoleni? Hayi ngiyajabula. Balingana yini nawe noma wena umdala kunabo? Cha balingana nami nkosami balingana. Uyingane nawe? Ngingane nami nkosami hayi ngengane ngempela hayi. Siyabonga kakhulu webabukeli siyabonga kakhulu ngiyanithanda niphile kusenjalo nje it's 073219 664 034 004 kusenjalo nje emphakathini ngiya ngayo yonke indlela ngiya all out emphakathini njoba nje nibona ngingenile ebantwaneni nalapha na kunesikole lapha sabafowethu sabantwana abaphazama abadisable nje kancane bathi ivumani isabelo nayo ikhona khona la eNewcastle maduzane nje nakhona ngizophinde ngibonakala neteam yami nemvula FM emphakathini imvula phela angithi imvula and imvula mayina ayineli umuntu umuzo wodwa or ayineli isikole sisodwa inela the whole nation. Into engiyifisa ukuthi si-understand nokuthi siyazi imvula phela mayina ayineli umuntu oyedwa akusiyi impompi lokuthi uzoyivula ispread amanzi no imvula so njoba kuyimvula inela the nation not ukuthi inela nje mhlawumbe iwadi elithile noma ini hayi phela cishe niyangizwa phela buya ngisho kangwane ifike yana kwamanzi phansi isazobuyela phela kangwane sazobuya sazona lapho kangwane ngiyabonga kakhulu ngiyanithanda ababukeli niphile nje emakhaya niphile nime njalo Ivula FM 90.1 98.5 98.5 Mvula FM yeah I'm still there. I want to hello to my people to have my day, make my day proud. I want to thank from the God. I want to get the God. I want to thank the God to make my day the better. I want to say that to thank you from my support. Thank you for my all part in the people from in the Mzansi Africa. La Mzansi. Thank you for about the support. Thank you very much.
We love you. We love you. We appreciate. We love you. God, the God. Yes, God, the still us. Yes, uNkulunkulu Nkosi yami uhamba nathi Nkosi yami usiphile lalo thuba. We thank you very much. uNkulunkulu usiphile le thuba. bakhombise ubenze nje awuphinde uthi ukuxhuma kancane babone ne-uppercut uyayishaya phinde ya ubashaya ngani nge-uppercut ngibashanga nge-uppercut akusondeli lutho hayi akusondeli lutho ngeke kusondeli lutho ngeke konke kuhambele ekudeni manje konke kuhambele ekudeni manje suqashiwe wena Sibari manje ngiyabonga suqashiwe tshela babalaleli sengiqashiwe Nkosi yami hayi bodyguard ngiyakahlela manje hayi ngikahlela ngempela kade nami ngiyakholwa manje I believe manje ngiyabonga awu babukeli njengoba nimuzwa ethi in the name of Jesus uthi I believe nami ngiyakholwa kumnandi ke nje ubumnandi bala eNewcastle nobumnandi esikubo la esikoleni ezibambele njengoba nibona nje konke esikwenzayo nakushoyo sisuka entertaining ke abantwana lapha asikuthathe nje as if namanje uyangizwa phela uyangizwa ngithi entertaining ngane abantwana odadu abasesikoleni uthi bajabulile odadu Nkosi yami kade kwenzani odadu ba entertainment Nkosi yami entertainer odadu angithi yebo Nkosi yami siyabonga kakhulu kweSibari siyabonga